no Slava DJ. Yeah. No Titom featuring Timen Express. Okay. Ingoma ithi imnandi lento. Ingoma ehlukanisa unyaka esishaya zonke emakhanda. Uyilethela ngokusiphenya Amathole Funerals, serving the nation. Athina amavoti ayivotele kanjani? Le ngoma ke Mroza ithole amavoti awu 3160. Yeah! Yo! Happy New Year! Happy! Yes, let me try. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Mroza, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Sibheka 12 o'clock, sibheka 12 o'clock. Njengamanje ke nayi imvilophi iyangena, imingena. Nansi imvilophi iyangena njengamanje. Unumber 9 lo esingena kona njengamanje. Ake ngibheke ukuthi ngaba abantu bathini. Ngiyayivula nje ubuyiswa nje. All right. Number 9 wethu namhlanje. Leyazonke. Number 9 wethu namhlanje. Ingoma H, Hurricane, Master KG and DJ Latimi Dubula wena, Dubula 6,599 amavoti alengoma le. Ingoma H. Samba Mroza, Happy New Year. #UkhosFM NYE 2023. Isishaka lolunye imzuzu lishali ihora le ka11 ebusuku namhlanje sibheke kodwa unyaka 2024 number 9 ngelokho ezindla Amathole Funeral. Uma ingadlalanga kuKhosFM akusiyo ingoma ehlukanisa unyaka yangempela. Ingoma ehlukanisa unyaka ka2023 yesekwe Amathole Funerals, serving the nation. Umsakazo uKhosFM njengamanje uKhosFM ngelokho ezinhle Amathole Funeral ukuthi serving the nation. Njengamanje ngifuna ukuvula ngibone ukuthi iphi ingoma ekhona. Le ngoma nje vula siyahamba isikhathi nje vula mfowethu kubi ku12 yashaya. Siningi ingoma. Nangu ngiyambona lana unala. Nangu babunala lana. Engibuka lana. Ithini shono. Ngifuna uqondile. Ingoma bani? Nkosi yami ingoma number 8. Ngelokho ezinhle Amathole Funerals. Besinayo ke njengamanje. Ithole amavoti lengoma esoyidlala njengamanje. 11,933. Akabani leyo ngoma wona mbuzo omkhulu njengamanje ngazi ukuthi umuntu uyayibuza ukuthi yipi. Hlala kanjalo uzokwazi. Amathole Funerals inkampani esungulwe eMzansi, ingakho yeseka umculo waseMzansi futhi bangabaxhasi abasiqhenyayo bengoma ehlukanisa unyaka ka2023. Amathole Funerals, serving the nation. Abanye abathuli. Izingoma samba ngeyilokho ezindle zamathole Funerals. Nasha. DJ Godin featuring Big Nas, Mshaye, Mr. Taylor. Isihloko sayithi hello. Ebivotela ngokuthi ingoma A. Siya Mroza singabe samosha isikhathi. Asasibosha isikhathi. Yeah, two. Yes. Top 10 your calls Mroza, top 10 your calls isibheke kuhlukanisa unyaka njengamanje. Asazo wadla imali ngoba konakele ngempela. Sukuma ngeenyawo njengamanje lapho khona. Simaza. Kubi sukuma ngeenyawo uma ukuthi umile hlala phansi uma ukuthi ubukade uvela uhleli. Kumele nyango njengamanje. Kumele nyango. Uma ungayicharge ifone charge ifone uma ukuthi kade uyicharge keep it phone charging. Konakele njengamanje konake kulate. Asamba sazo wadla imali. Uma ukuthi iphuzela lento iphuzela yona. Ubeka nayo. Finish go. Asenze kanjena ke manje sigijima siyobheka ukuthi ngabe yipi ingoma elandelayo. Sibonga khona DJ Godin kade ethi ke hello ehambisana neBig Nas. Ingoma elandelayo ingoma G. Play. Lengoma ithole 12,110. Konke andile Kamacho.
ngiyakutshela wena sangena shika shayitha ngiyakutshela wena Bill Bazapul njengamanje yonke into sikhona manje sikhuluma ngayilimi andile kamajola konakele seke into siyenzayo ke njengamanje uma ngabe kukuthi usawazi uNazaretha wakho ungakuphi njengamanje bamba uNazaretha wakho uthula uthi do bamba uNazaretha liphi iBhayibheli lakho njengamanje konakele kakhulu Mroza konakele kakhulu ungabusathule nje futhi uyabona nje ibusondeza zonke izinto zakho uyibeke eduze kwakho njengamanje sibone ukuthi wena ujabula kanjani Ukhozi FM nje noMandla Magwaza unjinji kuona umsakazo Ukhozi FM siye ngala siyabuya nengoma kaAndile kaMajola siyabuya sithi sanibona igama lami uThobeka wakangidi wase Pioneer Debt Solutions somndeni waka Pioneer Debt Solutions sithanda ukufisela wena nomndeni wakho unyaka omusha ogcwele intokozo ukuthula nomcebo ungakhohlwa ukujabula uzibheke kanti futhi ungavumeli ukujabula kwesikhashana kumosha impilo yakho yonke 2024 siyanqoba Ngingumeya waseKing Cetshwayo ukhansela uThamsanqa Ntuli ngifisela zonke izakhamizi eKing Cetshwayo namaphethelo ukhisimuzo omuhle nonyaka 2024 nezibusiso nempumelelo kubafundi beshumi nemndeni yonke ngibonga kakhulu ngokuseseka emsebenzini wesizwe emakhosini aseNdlunkulu induna amakhansela nabasebenzi bonke nomphakathi ngiyacela ukuba niziphathe kahle emgwaqeni ukuze sinciphise ingozi ngithi nje iKing Cetshwayo ekseni emintambama silungisa umonakalo woza 2024 asisebenzele isizwe ngokwethembeka #sethembe siyathuthuka eKing Cetshwayo AbakwaSkyTens bafisela unyaka omusha omuhle nogcwele isibusiso. Sanibonani abalali basoKhozi FM. Mina uMr Sky, uIsaac Mbatha. Ngifuna ukubonga kakhulu ukungixhasa kwenu kulonyaka. Bathembisa ukuthi bayohlezi bekhiphiza ungo uma kuza kumatende, ama-stretch tents, ama-mobile toilets, ama-freezer, ama-trailer nokunye okuningi. Uma ufuna ukwazi kabanzi fonela ku-076 3377 119 noma skytentsa.co.za. Ingoma ehlukanisa unyaka esishaya zonke emakhanda uyilethelwa ngokusikhanya Amathole Funerals Serving the Nation. #Ukhozi FM NYE 2023 Ukhozi FM luhamba phambili. Ekabani lengoma Mroza ingoma kaAndile kaMajola ithi konke Happy New Year konke Mroza konke bekuhlupha nje kulonyaka lona ka2023 shiya phansi nabo bonke kade bekungiphela igodi bethi uzokhala katheka la wangakhala katheka shiya phansi yonke lonke lo shiya amaqhubu njengamanje shiya amaqhubu njengamanje shinzondo ngemuva siyawela 2024 akukho futhi okunye ngoba abanye sebengenile nje ngibonile ukuthi ke ngathi kwamanye amazwe vele sebeqalile bangenile basho bathi ke bona happy new year njengoba thina kuyimasa zongena 1 hour ago iPakistan ibisingenile India isingenile 2 hours ago 4 hours ago Italian ibisingenile ngiyakutshela wena ngisazolonke ngikutshela nje ukuthi obana sebengenile njengamanje ingoma J ithole amavoti 30,323 30,322 ufunani chaos Happy New Year asikaniphelele iphuzo lapho yebo apha amalahle apha ama-ayisi usayibona kodwa uzowubona uzoyibona ungena kulonyaka uzayibona asiye Mroza asiye chaos ufunani Mroza yini efunayo mfowethu ngifuna 2024 ngesandla ngubheke ngamehlabo ya ngifuna impilo mfowethu ngifisa ukuphila ngifisa ukuqhubeka nempilo ilokho engifisa umndeni wami usondelane uthandane ngiyazi ukuthi abantu abaningi bakhona basilalele kumanje kuningi okwenzakalayo kuningi esikubonile kulonyaka kwenzeka izinto eziningi ehlukahlukene mina ngeke siyomkhohlwa uBester noma Khudumana udokotela siyomkhohlwa inabanye abajayiva ngiyazi ake ngibingelele amajele onke mfethu abantu bajayiva noZankosi sanibonani ujayiva nje amanye uyabona abanye bajayiva nama drip eBhedlela into ngabasazizwa kumnandi sibeka 2024 wakithi sikhumbuze mlelo Ukhozi FM kulolu hlelo lolithulana ngelokho ezinhle lengoma ehlukanisa unyaka ethulela Amathole Funerals Serving the Nation awuyibona sayikhohlwa kanjani indaba yeOcean Gate laba abanye abadlula nkosami emhlabeni kade bethi bayobuka phansi olwandle ezizinto ezenzekile lezo esingasoze sayikhohlwa mfethu
Hayi Nkosi yami bese sithi dudu kubona yonke imindeni edlulelwa abantu abadlulile emhlabeni osaziwayo bonke abadlulile sibabonile konke nje Dokotela Mbongeni Ngema baningi kakhulu yami yo awuthi ke ngivule la ngoba isikhathi hey mfethu no awuthi Mroza yabo ngoba sekunje vula sibona ukuthi uphethene esandleni mfethu number 5 aha ya uthini number 5 #number 5 ya iyakha amavote emaningi kangaka lokhuluma indaba ka 2 million ya ngibuka unumber 5 la ya aha yehlisa nebed impela sifuna ukuzwa kahle ekhaya ya uthole ngaphi uthola amavoti 59,360 asazo ongavotanga asazo wadla imali wangavota ubani loyo usuyizwe usuyizwe hayibo Dumi Mkokstad Dumi Maduma usangibonanga Ukhozi FM mangaka amavoti 59,360 no ayaye mlalelo Ukhozi FM hayi angibonanga uyabona Mroza ngiyazi ukuthi baningi njengamanje abantu abamile abashoyo ukuthi bavuma kwizimo abadlule kuzona bayasho ukuthi akekho ofana naye uJehova akekho ofana naye abanye bathi uyazi unyaka wami wokuqala ngiyintandana unyaka wami wokuqala ngisesibhedlela ngikhuzunywe ngisesibhedlela unyaka wami wokuqala ngisejele mhlawumbe iqala ngilenzanga mfowethu unyaka wami wokuqala ngalahlekelwa imoto namanje imoto yami selokhu yantshontsha ikazibuye kodwa noma kunjalo akekho ofana naye kuzona zonke izimo kukho konke mfethu abanye bathi mfethu ngiphethe iphepha le divorce kumanje noma kade ngisevwa ngamaphepha usheriff ufikile mfethu wathatha imoto yami asesedlelwe ngisho umuzi kodwa akekho ofana naye ngibona nobabunala lana ejabule sukume preach bro ngizonikalisa khona manje kulolu hlelo olukhethekile lengoma ehlukanisa unyaka lethulula ngezilokothe ezinhle ngokusiqhenya amathole funerals serving the nation injalo indaba lalela uyabona uma ngibheka njengamanje ngiphethe amavoti 59,566 ubani loyo 59,566 Themba Lami Mluvezi Slu noKeke Makhetha ingoma D Happy New Year Mzansi Happy New Year nonke la nikhona ngabe kuthiwa ukho kwa la South Africa sawubona la khona umsakazo omphambili sikhondla Ukhozi hlelo manje amagwaza unjinje sihlukanisa unyaka namhlanje kuhle kunjeya hamba noMroza kuhle kunjeya Mroza samba get ready sihambe singene ku 2024 bamba umuntu oseduzana nayo bese uyambamba ngocicane umbheke emehlweni umamatheke usondele eduze kwakhe ubeke ubuso bakhe esihlathini sakho bese uthi samba bese sifonela ushigama lakhe 08602437 noma uthumelele ku WhatsApp ku 0716136667 asiye sakuphathele nemali futhi ngithi imali khona imali sishilo sathi khona imali khona ngisho no 100,000 wamarandi awubuka ithemba lakhe eduze ke njengamanje uthi ithemba lami ngiyeza mangingafiki ngikhona kodwa ngiyakuthanda sithanda ngiyeza ungakhali ngiyeza noma kanjani ngiyazi omunye usho njalo uthi kanti uzofika nini nakho sekuzoshaya u12 awukakafiki la ukuthi lona khululeka mfethu ngiphume late emsebenzini kodwa noma kanjani kodwa masithi 12 ngobe ngilapha eduze kwakho ngikubambe ngesandla ngikugone ngesandla sithi ke njengamanje get ready apha ama price stand akusondele yonke into njengamanje akusondele cricket akusondele yonke into uyabona uma ukuthi usemotweni awehle uma ukuthi usemotweni yehla njengamanje njinje uma ukuthi imoto yakho ipake egcekeni lakho thatha ukhiye ngene emotweni yakho before 2023 yabona nje uphume futhi ushaya ihuthi uthi usuka la uhlale uthi kuyibuka kancane imoto yakho uma amatheke ungene ngaphakathi uphuma usukhala uma kuthi khona lokho khona lokho kufonele lokho exakile kozama ukuphathisa ngekhanda vala ifone kuvotiwe njengamanje manje siyongena kwi top 3 siyongena kwi top 3 njengamanje into singakwazi ukuthi nje umlaleli simtshela ukuthi ivoti lakho yilona elikhulumele ivoti lakho siyakhumbula ukuthi
futhi sele kwaqala indaba khulu indaba yengoma ehlukanisa unyaka kukhulunyiwe kuyo yonke indawo enkundleni zokuxhumana kuphi nakuphi ema-office athile ahlukahlukene kuthiwa Msilindi Ukhozi nengoma ehlukanisa unyaka kepha ivoti ilona elenza umuntu akwazi ukuthi loyo amtholele lawo mavoti ufaka isandla kuona. Sibonga kakhulu ke nanokuthi abacwaningi labo kuthiwa ama-auditors uSmart Call njengamanje umphathi usinikeza imvilophu asiyibonile naye futhi njengoba ezosinikeza kuyarekhodwa into ezokwenza ukuthi leyo ngisho umculi akwazi ukuzosho ukuthi ayibengisacela ukuthi ngibone ireport ihambe kanjani ngamavoti ami angivotelwe ngawo naye loyo futhi ke umculi uvumelekile ukuthi angakwenza lokho. Kunjalo nje ngoba yonke into isobala kunamavideo kuyimanje ashuthwayo lana umphathi esinikeza konke nje yonke into isobala uma ukuthi wena unekhalazo zakho ayike uzokwazi ukuthi uthole yonke impendulo zakho oyidingayo. Njengamanje uyazi ngaphambi siye kule ngoma lena engifuna siye kuyona njengamanje ngifuna ukuthi mhlambe ngithatha abantu ababili abathathu Mroza sibathathu ukuthi benzani njengamanje ukuthi bethi bacabanga ukuthi ingoma ipi angene sathi nje happy new year happy new year happy new year happy new year yebo happy singena ngayiphi ingoma mntakababa kulungile bye mfowethu siyabonga sohlangana ngonyaka ozayo mfowethu kusasa sawubona ake sitheka omunye unjani lalela khiphi ibuko njengamanje ngena ku2024 ubona ngamahla akho singena ngayiphi ingoma mfowethu ku2024 yiphi ingoma esizongena ngayo ku2024 yiphi ingoma mfowethu kulungile bye asithola omunye sawubona sikubingele sithi happy new year yakwethu singena ngakhuzana singena ngendlamlenze okay mfethu ubani igama lakho nesibongo umkhowa washadle kunana Mgwenya Mpunga lalela ke mfethu ugqoka ivest ini lapha yebo ugqoka ivest lengwe yini mhlamba yebo okay ngena ke mfethu ku2024 siyakuthanda uyazi yebo alright mhlaba sithole omunye sizwe ukuthi ungakuphi yena sawubona sawubona ake sibheke ubani lo munye nangoku Ukhozi hayi sawubona hello hamba aja happy ubani loyo uphinde ngane sonke uhlelo babo ngane yakho lapha hayi wabaleka Ukhozi hayi sawubona yebo sawubona hamba kanjani yebo sawubona yebo siyaphila hayi sikhona siyabonga mama kulungile ke mama siyabonga siyadlula sithola omunye Ukhozi hayi sawubona hawo okay alright Ukhozi hayi Khozi Mroza ufuna ukubacheka lapho ukuthi bathini lapho ku-Twitter mhlawumbe kancane nje sibone ngabe ngama kanjani khona ngabe ubani cabanga ke ngoba eJapan sebengenile 6 hours ago sebengenile Australia bangenile 8 hours ago eFrance nabo sebeukhuzile unyuye nalapha eRussia oPutin sebengenile na useshilo wathi ulalela uKhozi FM and usekhiphe ngisho wathi wonke umuntu okalalela uKhozi FM yize sebengenile ngo9 hours ago uma ngibheke eThailand bangenile ngo4 hours ago most of Asia nje bangenile ngo5 hours ago bonke ama heads of states akhuluma indaba eyodwa athi lalela la ngibona naseJapan banekarati yabo bathi sesingenile bafowethu sesingenile bathi you stole my onion you stole my tomato you make your own shati now I'm old let's fight uyayizwa lonto le so injalo nje indaba mfowethu akukho okunye ake ngibheka ukuthi oba namanye singena nabo uthi usilindile mina sengiphakathi weMrosary ayikho enye indlela mfowethu uKhozi FM NYE 2023 ake ngibheka sawubona uthi usilindile ngingena ke mina nesithandwa sami ngisibambele eduza ngifunanga silahleke uma ngibuka futhi omunye la ukhetho ndazoyaya uthi ngangena ngempela happy uthi yena ungena ngokhuzana umjolo loyo bese kuba ke usiphelele dangazela uthi lalela la Mroza ngithi happy new year wesikhokho sami lapho uthi omunye Mroza sengathi ungaqhubeka nje ube nesihosho nangonyaka ozayo sikubona ukuthi obani mhlamba abanye baningi nje mfowethu dlala Thukusini yazi
90,422 iplan. Dlala Thukzin. Awuphinda amavoti akhe. Dlala Thukzin. Yeah. Zaba. Sykes. Yeah. Iplan. Yes. 90,422. Get ready. 90,422. Number 3 logo Ukhozi FM. Basebenzile abafana inhliziyo yami icishe yama. Yo. Yeah. Kumbula ukuthi mlelo Ukhozi FM uhlelo luthulela vele kothezinhle uhlelo lethekile lengoma ehlona sunyaka ulethelwa ngokusiqhenya Amathole Funerals Saving the Nation umroza unjinji asambe. Mina Mroza sekumane nje kwahamba ingqondo njengamanje kwahamba ingqondo nje yabona nje ihambile ngiyabona inkosi impela ukuthi angazi ukuthi mina ungasangibuzi negama lami ngoba ngisalazi ungangibuzi ukuthi konje ungangisangibuzi lutho njengamanje angazi lutho kodwa njengamanje ngiyafisa mina umlalelo sitshela ukuthi iziphi ingoma ezisele ucabanga ukuthi zimi kanjani lezi ingoma ezisele konakele uthini usmart caller la uthini usmart caller ngoba phela usmart caller uyena ositshelayo uyona ama auditor lawo ibona abacwaningi ibona abaqhamuka namavoti ibona abasitshelayo ukuthi Mroza nizomemeza nithi ngesikhathi esikuthi ayangena amamvilopi ziyangena imvilopi ziyangena ngibona nosphongo la lokho ephithiza kodwa nomfundo baphithiza lana ngiyabona nobamnala abaphithiza nophela lana abaphithiza sengibona nobingelela sakufika ngisho ngiyaphithizela nje siphithithi sakufika nobingelela the bings isiphithiphithi njengoyazi usibone sesidlalile ingoma ngendlela ekuyona angisazi ukuthi unumber 10 bekubani sengazi nje ukuthi njengamanje sekusele ingoma ezu2 mina ngikwazi ukuthi nje ngingena ku2022 ku2024 ilokho nje ngikwazi okuningi angisakwazi angisazi lutho ungabusala kungibuza into eziningi ukuthi kwasha ukuthi angikho ngiyakweleta angikukhokelile uyabona nje yonke lonto leyo hayi nami ngihlwana namphansi ebakweletayo bonke njani ngiphume nje mina ningiyeke phansi wema stand lalela la siyeke niphansi siyahlukanisa unyaka undaba ukuthi lokho uzongimela la ngifuna irent ngalesikhathi yini bangigodukile ngisekhaya hoyi uzogonga wena ake sithola ama calls sizwe ukuthi bathina abantu sawubona Khosi hayi Hello. Yebo wafowethu kunjani? Ubani lo? Umgunyazi lona ngile bafethu ngiyayithe kwamanje bafethu ngithi ngifone ngisho ukuthi mina umjolo lokuhleninyaka ngifona ngila kwamanje bafethu ngiyithe ukukhuluma thina bafethu manje esingangawini kwamanje siyabonga mfowethu siyabonga danke yaphuthuma ukhoza sihamba manje Mroza yebo uyaphela sikhona mfowethu ngabe usuzwile phela nawe nje ukhuluma noNhliziyo Thomas buko ngila eNewcastle emzini singena kanjani mfowethu ku2024 siyangena ngilindi Paris yangena nje ngiyalala okunye hayi ngisangena ulindi Paris wena mfowethu njengamanje ulinde emdletsheni ku finish ngilinde emdletsheni nayi inyama lana nje sibizi impela futhi inyama nje sizongena ngeParis ka2020 sithola omunye sibheka omunye sawubona ukuthi awugezile kunankinga phone mfowethu ngiyabona Mroza yebo njani mashona siyaphila hayi ngikhuluma noSabelo ngoba mnando kunayimonzo kwasuka singena kanjani mfowethu sono singena kanjani hayi ngoba ukuthi ingoma ezodlala Mroza iParis ekuthena ngani uthi wena singena ngeParis yebo ngizona umuntu ovutha kwamphansi mamengane nomele uthokoza nosiphamandla kwamntambo angibona Mroza siyabonga mfowethu sibona omunye sawubona kunjani hayi wafowethu yini sebakwenzeni Umbhubhuzo ngenashukela lo phansi emzimkhulu esafeni kwanqotho omhlophe la Western Area Extension 1 njengamanje. Singena kanjani mfowethu? iParis ageja kujabuli makudlule lapho kuyashibeleka kushelelile mfowethu. Ngena nesithando sakho. Alright, okay. Paris 2024. Ngiyazwakala. Sibone ma fresh lapha no Last Dance, ma fresh. Ola njinji ola Mroza. Yeyitha. Lalela bafethu ngiyabona ukuthi hayi siyava 7 minutes and nama ngazi ukuthi iyona iphi ingoma esohlukanisa ngawo nyaka engikwazi e studio khona unjinji khona uMroza kumnandi
Manje kade ku performer okay on stage khona uBabs la Osjava sebengenile baningi abaculi of vocalistic nabanye abaningi so kumanzi phansi kahle njengobuzo ne voice nami ngiphuma stage so lama ngisenaso isikhathi sengifuna ukuzwa ngani ukuthi shy countdown siyangena ku 2024 sibambene hayi no kodwa kukahle konke into lapho ke ma fresh izinto ilinde wena uyazi nje bese ufuna ngikhuluma into eziningi ke emoyeni sihlukanisa unyaka singena ku 2024 umrozo uyazi izinto ilinde hawa into ezincane amabhandodoli awuyazi hey ushinjo kahle nje ulindwe izinto ezincane nje ulindwe izinto ezincane amabhandodoli izinto ezimile la sawa Dagi awutiyami singena nodokotela bonke nje mfowethu odokotela aba medical doctors siphinde singena nodokotela bezemfundo sanibonana odokotela uMahaye ongogi Mahaye ngiyaphila kodwa yebo singena nabasakazi abadala bake bahlala kule mbhobho esihleli kuyona akuyibona basifundisa siyangena ama legend singena no VVO singena no baba Bodoze saphumula singena no baba Reggie Khumalo udokotela esaphumula ubaba uMfeka odwa baba uDouglas singena no Kansas City suka singena no mama Winnie Mahlanga nangu ubingelela nje i-campaign ubingelela kulo 2023 sesahambe nje uthi nje sanibona awubakisi we South Africa mahle sanibona injalo ke ngane yes selimzuzu esihlanu njengamanje ngiyambona nobaba unala la wamathole funerals useyibala bukhoma imali hayi uyibala bukhoma imali njengamanje ngeyilokothe ezinhle ezamathole funerals nazo ke mfokanala baba nje yeah but wazukhulumela kude manje usukhulumela kuthi mase sifuna imali hayi sesiyakuza bengisaba imali sona ngicinda kabi yabona bese bisi 99 yabo sengidla nge500 yeah okay nazo ke nje yo bafethu siyazi isikhathi yabona nje bafathi sibheke kusona isikhathi ke lishayile khulumani baphathi khulumani nazi ingoma njengamanje zothula angikwazi mina angebalweni ngangikho kahle ngiyayibona kodwa lezi nami zonikeza nina kube yini enifundayo uma sekufuneka senze ngicela ukukhuluma kuqala ngababili bona khuluma babili so nje okumnandi kakhulu ethi ukushona phansi nokujabulisa kakhulu kulonyaka ukuthi kuqophe kumlando amavoti aba more than 2000 2 million uyakhumbula ngifika la sizolonje sathi sifuna 2 million vele so kushuthi kusebenzeke lapho asimungakhumbulale ekhaya ngumsebenzi akawenzile ngokusupporta ingoma ehlukanisa unyaka ngaphandle kwabo ngaba yiki ingoma ehlukanisa yes lokusukusho bese siyasho ke nje ngoba sesizodlela ingoma kulo nyaka kuzoshintsha kakhulu masiso awada ingoma ewinile sizokuba umcimbi hand over so memezela nje kahle ngojana sokusehlele kahle ngoba sifuna ukugijima manje nesijabulisela imalini 100,000 ewinning siphinde futhi sikhiphe u50,000 somnikeze umlaleli ovote kakhulu abadlula bonke lokho kwenza ngosuku olulodwa ngiyabona umphathi usikhombe Bay manje kodwa ke uthini umphathi before siye Bay ngithi nje asibonge kakhulu kumlaleli bonke abalaleli abavotile nokumlaleli nje wokhozi wonke siyabonga siyanconcoza izandla edlula ikhanda siphinde sibonge kakhulu ku Mr Nala amathole funerals esibambisene kahle kakhulu nabo sithi nje happy new year Samba simakade zidudla Tjata makade hayi man tjata musukumoshela isikhathi khuluma ndoda hawu waspoil moment yini mvote kangani kahle wendobe sebephinde bakuphuca ukhiya hayi labe ekhaya ngazi ngani ngoba phela siyahamba manje nasi isikhathi siyasondela okay into esayenza ke la ngoba so shy countdown manje yabo into esayenza lana umlelo Khosi FM
So dlala ingoma eyu number 1 bese sigcina ngale ngoma le eyu number 2 ya zimbili ya engikwazi nje ukuthi zimbili inombolo ingoma unumber 1 okuthi iyona ngoma enqobile iyona ngoma ehamba esihlukanisa no 100,000 yeah esingena ngayo ngo2024 ephethe 100,000 wamarandi usmart call wona ama auditor iwona abalaleli ngibavote kakhulu ibona bavote kakhulu ngivotela abalaleli athi ngibo angazi ukuthi isibindi noma udla ivorce noma udla noma ngosithumbu noma mhlambe inkukho yosile lapha angazi awekho namanzi akhona la iduze asazi njengamanje intomeli wenze awulanda ucricket wakho usondeze eduze sondeza ikhula box yakhe eduze kwakho njengamanje asazi wadla imali sondeza iX yakhe eduze kwakho njengamanje uthi bye bye sondeza uthi bye njengamanje bye bye nazo-ke Welova siyabonga welova. Thank you so much. All right, #UkhosFM. Asiye tshata ba. NYE #UkhosFM NYE ingoma ehlukanisa unyaka top 10 yokhozi olumaphiko phiko njengamanje kungena Are you ready? The stage. Asiye ngoba sizohamba siye bukhoma emoyeni njengamanje ne ubukhoma emoyeni kuyimanje wengobe emsakazweni UkhosFM #UkhosFM NYE. Yes. Ngintandani. Yes. Asambe dladla la shoni la. Sambe wabukabate. Sikho wechacha siyakuzwa bangithi kodwa yini. All right. Usiboshela umlandi. Hawu. Asiye. Woza. Asibale. All right. Was. Yeah. 4. Nazo-ke siyayibala-ke asiyibale ngempela-ke sibe serious-ke manje nje 1 Lolu hlelo likhethekile lengoma ehlukanisa unyaka ubulethulela ngokusikhanya Amathole Funerals Saving the Nation. Mros chat konakele sithi happy new year Wakhuma cricket sangena ku 2024 sangena Jinja sambe Umjolo uthola amavoti amangaki Mroza ufunde ngoba wena uyakwazi ukufunda lezi zinto Indlamlenze number 1 yona ingoma ehlukanisa unyaka kumsakazo uKhosi FM ithi umjolo lowo sanibingelela kuzona nje zonke indawo lapho yakho uKhosi FM indawo labona konke okufisayo empilweni yakho sengathi ungaphumelela kuyona ke imthandazo ithandaza sathi ungaphumelela kuyona danke siyabona Happy New Year. Happy 993,000 ngiyakutshela konakele umjolo lowo siyagijima njengamanje siyangena sithi ingoma Khuzani featuring Luve umjolo lowo happy 2024 phinda Mrozi thola amavoti amangaki la indaba lapho 990 hayibo akuzazi manje sengididekile kwamina 967 Happy New Year sangena kanjalo ku2024 imzuzu mina lishayeleke u12 o'clock ebusuku basekuseni bangomsombuluko baye yonke into sibheke khona ke enyakeni sizobamba ngezandla 993,667 Khuzani featuring Luve umjolo lawo ingoma uvotile mlaleli ivoti lakhe liyilona elikhulumele kuningi obekwenzeka Yabona uma kunjena ke sesengomeni ekuyiyona number 2 Awasha ucelile le ndaba yezinamba khululeka vele kumnandi siyangena thina Nansi ngobe number 2 Mthandeni
Paris ayisho ukuthi thola amavoti amangakanani 463,038 that's yaga yes Lolu hlelo likhethekile lengoma ehlukanisa unyaka ulethela ngokusikhwenya amathole funerals Saving the Nation sanibonani sanibona Mtshele awumtshela umuntu wakho umtshela umuntu sivela sihambe siye Paris sivela sigeze sihambe siye Mdletsheni mfana siye Mdletsheni ngo 746,338 sangena kanjalo sithi manje 2024 9 minutes past 12 emsakazweni ukhoze FM singena ngomanqela singena ngoDuyaza sisho sithi sesikhona bafowethu sibonga kakhulu kanjalo noKhuzani benoluve ubazwile nabo bethu umjolo lowo naye ngena ngo 993,667 engena ngalawo mavoti lawo hayi nivotile bakwethu hayi nivotile Uyakhumbula ke Mrozo ukuthi ku number 10 namhlanje ingoma kuyiyona ebihleli khona ka Melowens Lizzy esihloko sithi imnandi lento ngamavoti awu 3,160 yipho ku number 9 konje namhlanje ingoma H kade ke ku number 9 kade ivotela kanjalo Hurricane no Master KG no DJ Latime bethi dubula 6,599 11,933 ingoma ya DJ Cotin featuring Big Nas nomshayi no Mr Taylor bethi hello kanti ke bekuyingoma G andile kaMajola ethi konke 12,110 amavoti awatholile bafowethu nivotile niyabathanda abaculi benu Ayingoma namhlanje ekuyiyona ebihleli laphana ku number 6 usungile ku number 6 namhlanje kube ingoma ka Chaos ethi ufunani ngamavoti awu 30,323 kanti ke sagijima sathi ke ingoma ayi uDumi Mkokstad ethi ngimbonanga hayi angaze ngimbone ngo 59,360 siyabonga ukuxhasa ibhizinisi lomculo ngalendlela Yangena ingoma emnandi kakhulu kaMluvezi ethi Themba Lami ngamavoti awu 59,566 kanti ke sangena la sathi ke ingoma sidlala Tuxin featuring Zaba no Skies bethi plan ngo 90,422 Lokusambe kanjalo nje umsakazi uKhosi FM hlelo nomandla magwaza nomroza samba sonke Nansi ke lena kade ishiwo umroza lana 740 letha nje ayikhuleka bhodwa letha letha guys vela sasingenile ngalena bethi khuleka uma kuleyo noto 746,338 sangena kanjalo ke ngengoma B umthandeni uSK featuring Lwandle Nkulu Paris ethi ingoma B okay number 1 sasa sagijima saya kuindlomlenze eUnited States of Inkandla sathi umjolo lo Khuzani featuring Luve 993,667 wamavoti sibi kanjalo siyababongela bonke abawinile siphinde futhi sibongela kubona abalaleli bomsakazi sikhondla Khosi FM ukuthi bazi ukuthi bavote bese siphinde sibonga futhi naye inkampani le ama auditayo Smart Call uyibona abasinikeze yonke lemphumela khona njengamanje futhi sikhombe nawe njengamanje mlalelo Khosi FM ufuna ukuzwa ukuthi ukuphi la ukhona 08602437 08602437 kumsakazi Khosi FM umusifundile voice note ku 0716136667 0716136667 Khosi hayi sawubona ngene kahle mfethu ungenile nje ngaphila umrozo athula umrozo sangenile mfethu sangena phakathi lapha emthinga ngikhuluma nomlungu Sigasa endala semuzana njengamanje ngila eGola singenile ake sibone unyaka omusha ukuthi sithatheleni njengoba Danke utham Khosi hayi Photo hola ukhala some lo mfethu ndoda ungayezi letha kumini ulizama uKhosi mfethu sengazo esibili mfethu enyakeni uqala hayi angayezi letha bafethu khala zo ufana semsebenzi okufaneleekuzokhona abantu sukuma lokuyibongela kuleyo ndawo siyabonga mpintshami siyabonga ke sibheka abanye abangenile abangena ubethi happy yebo ilonke sikufuna yebo
wabe ngijabula ukungena ekhosini Nkosi yami uRasta Mjoli la emzimkhulu emakhuleni Nkosi yami ngibonga ukhosi Sukuma nokuyibongela nazo-ke omunye sibone futhi ubani omunye ukhona asiye baba Fadini wathula yini oyithulele yebo ukhuluma lekhaya Bandla le voice ayisekho ihambele nebhakede konke ngakona nkinga kulungile Yavele bhayede bro khona kuyima bemvusa manje Sawubona Ay Hello Khosi Hello Khosi Yeah right Yeah but Ninjani Siyaphila la nomroza la Sikhona nomroza Yebo Roza Wawuthini kimi wawuthi ngeke ngene ukhuluma nomkhulisi la ngithathe umkhulisi sangena nje umbala wane madoda okhubala ngizoqhekela kulungile wazushwashwatha nje bazamjenje ngithi ngikhonza kakhulu bandla nobanda sibela peNazaretha kabe muthana eClarota ngithi yampethula abaphila abantu odozabiyela la kulungile mfowethu hayi no sibonge kulo ndawana leyo sangena bebheshile sangena befungile sangena sesingaphakathi sithi happy 2024 siyaqala ke lo nyaka siqala nemndeni yethu siqala nezingane zethu siqala nabantu abasondelene nathi empilweni siqala nabantu mhlambe sithandana nabo esishade nabo abantu esengage nabo siqala nabantu esisebenza nabo la sikhona siqala nabantu abesivele sidlala nabo izitokfela asikhohliwe njalo ukuthi imali yesitokfela ugcina ubaleke nayo icala likulindile ngo2024 ngolwesine Sigena nezinto ezintsha kunyaka ka2024 sigene nazo sishiye konke nje ngemuva sishiye konke shiya ngemuva shiye ngokumuva konke njengamanje ukuplanayo ukuthi ufuna ukuthi ukwenze empilweni awukucabangisiseke njengamanje ubone ukuthi sibi strategy ozokwazi ukuthi wenze ngaso ukuthi uye phambili ukwazi ukuthi ushintshe mhlawumbe khona ukwenza ukuthi ungenzeki ngendlela leyo ke sithi nje hayi Nkosi yami zonke laba bathola abantwana namhlanje ukuthi baby day mama day bathola ingane Nkosi yami happy new year bakade laba basazobathola hayi no hayi lo nyaka nje nibathole kube we baba sikhumbule khali ingane njengamanje lezo zithi happy new year siyakubona uyajive lapho mfowethu uyajive umama usamtholile usamtholile uphuthuma ngasekhona ngasesibhedlela ngaseklinik Amathole funerals maduzane ngiyabuya ngizokutshela ukuthi ke siyakunikeza umncintiswano 5000 rand Janda mina umuntu wami futhi ngiyahlezi ngithanda noma bethini wena umuntu wami wedala umuntu wami Happy New Year Mroza Happy New Year Sangena mfowethu sangena kodwa noma singena mfowethu singena ngokuthi sibe nemali ephaketheni akusikwazi kumane sithangena nje imali ingekho mfowethu Amathole funerals noma kanjani njengoba sisho nje sithi #Amathole funerals 17 Amathole funerals ke bengike ngasho ngathi ke inkampani kamasingcwabisane ezikhenyayo ngokwenza ke umsebenzi oseqophelweni eliphezulu ukufeza nje idingo zamalunga abo ngesikhathi esinzima sokudlulela ke emhlabeni yilunga lomndeni kanti ke futhi Amathole funerals anohlo libizwa ke ngama presidential plans lapho ke kutholakala khona ke imikhiqizo ehamba phambili nansi ke lemikhiqizo izwe lonke plan ewu450 ngenyanga bese kuba inala plan ewu650 ngenyanga bese kuba khona ke ubukhosi plan bona ke bu808 ngenyanga ukwazi kabanzi ngalemikhiqizo ungavakashela ihhovisi eliseduzane uvakashele ke ku www.amatholefunerals.co.za Siphinde sizelele kwanamhlanje Ukhozi FM ukuthi ingoma kade zizwa zonke nje lezi ezivotelwe ezokuyi top 10 Ukhozi FM nengoma enqobile zonke kwenzekele lapho ke umsakazo Ukhozi FM uthanda ukubonga kakhulu ukuvota kwakho siphinde sigcizele sekukhumbuza ukuthi
njoba nje ukuthi kade lezi ngoma lesiyidlala abathi ama results akhona yeah kunama auditor kuyiwona ukuthi iwona auditayo enze kwama vote onke adlula kubona bese beqhamuka sebezosinikeza thina ngaso sonke isikhathi so sithemba ukuthi ke lawo khona ujabulile uthokozile khamba kahle 28 after 12 ebusuku kumsakazo Ukhozi FM hlelo nomandla magwazi unjinji sikere umncintiswano lana sibone ukuthi ubanilalo khona sawubona singena kumncintiswano nje kodwa ngiyafisa ukuthi sidlule kule ndawana nokuthi abaphathi bake bayikhuluma indaba ukuthi ama auditors nawo azophinde futhi ezemsakazweni azozichazela echazela umlaleli wethu ukuthi kuvotwa kanjani uma kuvotwa ama auditors labo kuthiwa abacwaningi mabhuku ingakho nathi singazi ukuthi ubani ozowina ingakho nathi kwenziwa yonke into kurekhodwa yonke into njoba nje bekumshikashika kwaze wayofika ku12 o'clock injalo nje indaba sawubona kunjani Amathole funeral saving the nation. Hawu nkabi yami. Yes. Umbuzo nje nawo sicela usitshele imikhiqizo emithathu yaseMathole Funerals etholakala kuma presidential plans abo. Is a funeral plan, Inala funeral plan, noBukhosi funeral plan. Njinji khithi imali njinji lalela mfethu 5000 rand usukuwena 5000 rand ukuwena ngiyabonga win ngiyabonga kakhulu kuMathole funeral neUkhozi FM hayi kuhle ngoba ubonga kahle ngoba vele nesikhulu sikhona khona la nangu sihleli la kulungileke bese ngiyaqhubeka futhi ngizothi amathole funerals inkampani kamasingcwabisane egunyaziwe ngokusemthethweni yasungulwa ngonyaka ka2006 kulonyaka lenkampani bigubha ke iminyaka eyi17 17 yasungulwa kanti ikwenze lokhu ke ngendumezulu yomcimbi obizwa ngeinspirational evening obuse Durban ICC kuyo lenyanga ukuhlonipha ke abasebenzi bayo amathole funerals inkampani ekhula ngesivinini njengoba ke isinamagatsha angaphezulu kuka50 eSouth Africa yonke kulonyaka kaMathole funerals angabaxhasa abaziqhenyayo bomkhankaso Ukhozi FM ingoma ehlukanisa unyaka ukwazi kabanzi ngale nkampani ungavakashela ke igatsha liseduze nawe noma ungene uthi nje www.amatholefunerals.co.za Sibona ukuthi ubani omunye okhona futhi sifuna asimnikeze wona u5000 rand sawubona kunjani Amathole funeral nazo enzeni wemvu hawu sikhuluma ndoba Amathole funeral sikhuluma namathole funeral Evo Hallo asithola umunye sekonakele lapha sokuthatha njengamanje bese uyabamba ke sawubona kunjani Njani wayigeja ungeni kanjani Khozi uma ungena nje umuntu athi amathole funeral nazo ke #amathole funerals 17 Yebo. Alright. Hey njinji. Kulungile ke mhlamba ngimkhumbuza futhi umlaleli ukuthi ke lolu hlelo nilethulela ke ngezilokothe ezinhle abakwamathole funerals okumasingcwabisane lo oseqophelweni eliphezulu ukwazi kabanzi ngabo uyakwazi ukuthi uxhumane nabo nansi nane nombolo ithi 073 041 1600 073 041 1600 noma ubashayele ku 034 212 4007 034 2124007 noma ke uye kwiwebsite www.amatholefunerals.co.za #amatholefunerals17 mfowethu Butwami yebo ngicela ukuthi kusamanga nqamuko ngicela impela ngifonele etime ya short okay sicela ukukufonela ke bamba nje kanjalo mfethu sicela ukukufonela Usayidle ngani imali okay mhlamba ngoba usehambile sithola omunye futhi usayidle ngani imali sawubona sithola omunye la Ukhozi hayi hey singena nje kunyakeni singena singamuka mfowethu kodwa ke so hamba siyakhona sawubona oh no Mathole funeral sena okay mfowethu uyasizwa kodwa yebo kunomsindo unelela ngalesikhathi uJabulani umjika Sibisi nesifika sifisa
Awu madoda kubi. Hey. Hey nje sawukhumbula unyaka ka 2023 ngeyinto eziningi kodwa ngicela sidlule la. Mfowethu sawubona. Amathole funeral 17. Nazo. Okay. All right wemfethu lalela ke. Amathole funerals uyazi kade gubha wemfethu umnyaka thizeni iminyaka thizeni. Konje ebegubha unyaka wesingaki kulonyaka asungulwa. Kanti umcimbi futhi ubuwenzelwe eDurban ICC kuyo lenyanga ukuhlonipha abasebenzi babo. Lo mcimbi konje bebe ubiza ngani? Kusho ukuthi imingaki iminyaka kade gujwa amathole funerals. Lo mcimbi konje bebe ubiza ngani? Iminyaka ngikhumbula ukuthi ilishumi athi igubha nkosiyami. Mana ake ngithona ungene wathi amathole funerals 17 usufika kanjani ku10? Akeza usufika kanjani ku10 wena ngoba ungene wathi amathole funerals 17? Kati igubha iminyaka u17. Kati igubha iminyaka u17. Okay konje ibizwa ngani lo mcimbi obeseqophelweni eliphezulu obuse ICC? Uyabona nje uma umuntu inspire uyabona nje yabo kunika inspiration uyabona nje umuntu nje athi nje namhlanje ebusuku kule evening ngicela ukuzoku inspire angivele ngikwenzele nje athi nje ngicela ukuthi sibe na point nawe kube nje inspirational evening yakho le mfowethu kodwa mroza wangenzela phansi. Ngenzela phansi mfethu cabanga impethe khona. Hayi brother Hayi sikunika mfethu 2024. Inspirational evening mfethu bese ulindele kodwa bamba 5000 rand mfethu. Kodwa ngiyabonga kakhulu kodwa mroza injinji ungangakithi injinji impela nikhanya ukuthi mina wala into ezinhle siyami. Mfethu uyibambeka leyo mali ungathengike into ezikhala kahle njengoba manje isidlulile leso sikhathi back to school manje. Kodwa ngiyabonga kakhulu kodwa mroza ngiyabonga unaka lapho kwamathole ngibonga kakhulu nkosiyami. La siyakubongela mfethu. Ngiyabonga nje ngiyabonga nkosiyami ngiyabonga mkhaya. Ngiyabonga nkosiyami kakhulu. Umkhaya kunzima umagwaza lo munye bekunzima kanti ngikwenze njani? Ngiyabonga ngomagwaza. Dake Ngeke kakhulu bese ngeke kakhulu. Ulokubheka nikwenze yasiyabonga kakhulu okay. All right mlelo Ukhozi FM lo hlelo olukhethekile lengoma ihlukanisa unyaka ubuletholakala kwethezinhle nakusikhwenya amathole funerals serving the nation umsakazo Ukhozi FM. Asimane sigroove ke mroza ngoba phela sisayo groove ngithi le last dance. Futhi singaka groove hayibo akasibingelelane nathi studio bakithi happy new year. Happy new year nomfundo. Awubingelela happy new year. Hawu nala happy new year hayi madoda. Usiphongo antani ngibhekela le passage usavukile ngoba usakhela le. Happy New Year! Happy New Year! Hayi ngicabanga ukuthi lo kambe uwina ngamavoti amangaki number 1? Ngibona ngamavoti. Hey. Lezi ndavu. 900,000 nami. Liphi phepha? Hey, kusana usiyeke wena. Okay, bakithi happy new year phela Maseko umphathi indlela. Mfokanala, happy new year bakithi sibingelela manje enyakeni omusha. Happy. Yes. Singelela happy new year. Happy New Year. Mayu usiphongo salele ngani. Usiphongo sake imcingo wonke Hawu. Angayenzi lo nto siphongo. Hey hayi baba ungabe awusaqalile yini hayi angaqala isiphongo madoda hayi nathi manje hawu ngeke ngasiloko akasicela ama security akasicela ama security akamsiqalazelela ke camera ugcine phelelepi. Happy new year babheke emthetho happy new year producer. Happy new year Brazo. Brazo lapho happy new year ngiyazi ne Brian nonkululeko lapho no Makhumalo no Snake happy new year babheke mfethu siyakuthanda
kakhulu Maganga happy new year mhlo happy new year itiye le breakfast show happy new year Siqhameza mina ngithanda ukusho nje ukuthi happy new year kubona wonke nje umsebenzi esebenzisana nawo abawuza kwethu bonke nje sengathi ningangena kahle nemndeni yenu nonke ningene kahle kulonyaka lena esikuwona ngithemba ukuthi ningene kahle konke futhi kuzonihambela kahle nonke empilweni zenu siyanithanda kakhulu siyanithanda ngalendlela ningakaze niyibone Nomi kanjani ke siyasho sithi unyaka oqala uSiqhameza eqala nqa ukuba umfundisi ogcothiwe sithi nje welcome manje ubhizi uyathandaza kumanje uthi hayi madoda wethandazela futhi njengoba de sisakaza wesithandazela futhi njengoba kade sila ubhizi qoqa nomnikelo qoqa nomnikelo wesiqhameza sekubhekile nangomunye la uthi DM sakaza uthi ngiyacela nje ukungena nami enyakeni omusha no Mavis no Makhumalo Zondo umama wami nendodakazi yami uSpesihle Zondo umndeni wakwaZondo Mtubatuba nabunga nomalume nje emlazu 17 nithandwa uThulani Zondo basakazi bami abahle awuvele kunjalo siyabonga ngicela nje ukungena nomndeni wami wonke onyakeni omusha ka2024 umndeni wakamhlongo bakithi eMbazwana kwaGodi ngiphinde futhi ngingene nabo bonke abakamyeni kwaNongoma bafiselwa uMango Mhlongo ya Mango nazo ke uthi omunye ke ngicela ukungena nje nomndeni wami wonke enyakeni omusha ka2024 uLuyanda Khumalo kwamaphumulo eMaqadini nomndeni wakwaNdwandwe eB15 kanjalo ke kwaMamngamunde kwaNongoma uBongumusa bafisela ubani uDing Thulani Ndwandwe khona kwaNongoma basakazi bami ngithanda ukuthi ngicela ukuthi ngingene nje nomndeni wami wonke wakwabiyela empangeni laphana enxebeni nomndeni nje wakwaGabela laphana ebumbaneni emnqadi kanye nomndeni nje wakwamlungwana ekhwenlama awu madoda lapha eMtubatuba bacelela usihle biyela uFistus hayi nokuhle mfethu sishaya inamba manje sishaya inamba si